Nasezathu ngibingelele lapho ngamukele emule emakhaya kuSimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskande sukuyama phambili nefe ngesikhathi kanti futhi neyinohlonze. Mbule emakhaya ke sekukuningi ukukhuluma lapha enkundleni zokuxhumana njengoba uMasipala waseNquthu usumemezelile ukuthi uzoba khona iMaskandi Festival lapho zobuhlonipha khona owayeyiqhawelayo eqhamuka khona lapha eNquthu okumgqumeni. Emva kokuthi uMasipala ngempela ugxeka iminyaka ngempela ukuthi kwenzakalani lapha eNquthu ekubeni engahlonishwa umgqumeni ekubeni sehlonisha umhlaba wonke. Basho ngempela ukuthi lento lekade yenziwa uMasipala waseNquthu ayilungile. Usuze walalela uMasipala nje ukumemezelile ukuthi ngomhla ka27 kulenyanga October 2021 uzobe ukhona iMaskandi Festival lapha azobe khona behlonipha lona ibhova. Kodwa ke noma ke sebelalelile kodwa sezikhona ngempela izitsolo zokuthi kahlahle kwenzakalani ngalomcimbi lo njengoba besho ngempela ukuthi abantu abakhona lapha kwiline up abantu abangalazi ibhovo kanti futhi abantu abangahambanga nebhovo kakhulu zokufundela ke line up ngempela ebhaliwe lapha. uKhonto Zandlanga, uKhuzani, iMthethe, iFeze Emnyama, uJaiva Zimnike, iGcwamelisha abafana bamgqumeni, uNgika, umkhukho neDStv, ama-SS, uba umfana wepiki, uMashendela, uQondanisi, uDencane, uSiduma kahle namanye ama-local artist. Abantu bayibuza ngempela ukuthi kwenzakalani lapha eNquthu. Kwashiya abantu ababalekile ngempela abantu babehamba nebhovo. Bayabuza abantu bathi muphi uDSD. Bathi ziphi inganzoma bathi balanda imithetho abantu babengangene kakhulu kuyibhova kodwa kwashiya izinto zamJapan. Bene babuza futhi bathi kuzokhumuleka ukuthi noDlubheka akekho futhi la uSimomoza muphi yena uqhosha moba kuzokhumuleka uqhosha ngempela ukuthi uyena umuntu ohamba phambili kakhulu kazi masithita indona zebhova. Babuza bathi muphi futhi noQondana. Bukele emakhaya wena ngokuyibuka kwakho le line up ngabe ngempela iline up right noma le line up le ikhombisa ngempela ukuthi ngathi ayize ukuhlonipha lona ibhova ngoba abantu ababonala ngathi ngempela babalekile la ababizwanga kule line up le. Bukele emakhaya ke bukedi akehlangane ngezatsi lapho i-comment section siza umbono wakho wena le festival uyibona kanjani ngempela ngabe ngimeleni ngempela labantu laba abonana ngathi ngempela babalekile beshiwe ngaphandle kakhulu zo DSD. Bukele emakhaya ke ake sithi till next time hlangane kwi-comment section. Siyabonga.